Ngitshela uzamcolo kuzovela indabeni ukuthi uTrump noIsrael babhubhise yonke Tehran dolobha elikhulu lase-Iran. Emveni kwalokho kuzoba khona ingxoxo ezizoba khona kuhlala etafuleni. Amen. But before kufika ingxoxo kuzoba ne-distraction enkulu. Onke amazwe akhele i-Iran nasengcipheni. Amen. Because of what is coming. Nengisiza ngento eyodwa. Thiphisa upresident wenu ayeke ukuxambulekela endabeni zase-Middle East. Because iSouth Africa ayikho ezingeni lokuthi ngabamba impi against the Middle East countries. Your president Cyril Ramaphosa nekomiti lakhe abayeke ukuxambukela endabeni zase-Middle East. There is a case that is going on njengamanje icala elivulwe eSouth Africa elivulele uIsrael against iGaza. And leyo case njengamanje icindezela uIsrael ukuthi uIsrael asuswe emazweni asuswe kwilist yohwebo lwamazwe. 2,